Uqhubeka nje namhlanje. Uthi ubani oqhawekile ke? Awushayisela uzoyishola leyo nto manje. Oh kahle kahle wena ungithatha kancane. Hayi okay. Abathini manje barikilimeke asamba Awuyazini isikoko. Hayi, shayisa lana. thina mabhosa Awundoda. Usu-right manje. Usu-right kanje manje. Hey. ay usibone masingena ebaba nejealous ay thina mabhosa Hayi ndoda. Wasusuma kude kanje manje. Awusondile kancane. Ukuhlela. baba nejealous thina mabhosa ithabo makeba usibone masingena ay bona laba baba nejealous ay laba baba nejealous baba nejealous laba baba nejealous baba nejealous laba baba nejealous Kwaza manje yazi. Sleepless